beplana ukuze enkonzweni kwanezimo ezibavimbayo ukuthi bangakwazi ukufika, beyilungiselele baze basho ukuthi nakusasa nami ngiyokhonza uNkulunkulu, kodwa amandla empilo aphika. Ngizocela ke bazalwane sicula iculo unumber 362. Jerusalem, makhaya lamelihle, limnandi ibizo lakho, kophelani nokuhlupheka kwami. Ngizohlala kuwe intokozo, ngobonani ngizinto zaphezulu, namasamo akho zilulayo, lezo zingaba eziqinileyo, kanye nemigwaqo yegolide. Bengihamba apostoli abafeni, nabaprofeti bekaNkosi, nabanye ababekuKristu lapha, bayobakanyela ngophezulu. Jerusalem, makhaya lamelihle, ngiyofika ililodwa kuwe, kophelani nokuhlupheka kwami. Ngizothola intokozo kuwe. Kristu siza, ungilungiselele Naze ngitholela kahle bazalwane. Halalisa ake nishayele ihlombe bazalwane. Amen. Kuumusa ukuthi mina nawe sikulendlu namhlanje. Uma ucabanga kusukela emsombulukweni izinto ezenzekile phakathi neviki, ezinye zisho ukucima kuphele ngawe, kodwa bese kuma nje omdala wensuku athi ngithi cha, ngoba asambi sodwa abazalwane, kodwa ukhona omingakithi, ukhona ongumalusi osalusile, ukuthi noma kwenzeka endleleni kodwa ame enguNkulunkulu. Ngicela ukuphinda ngifunde ivangeli bazalwane. Kufundwe ivangeli uJohn chapter 22, uJohn chapter 10 from verse 22.
Kwakungumkhosi wokuhlanjululwa kwethempeli eJerusalema kusebusika. uJesu wayehamba ethempelini emphemeni kaSolomon. Base bemhaqa abaJuda bethi kubuye, koze kube nini ulibazisa inhliziyo zethu na? Uma wena unguKristu, sitshele ngokuchachileyo. uJesu waphendula wathi, nganitshela kodwa anikholwanga. Imisebenzi engiyenzayo egameni likaBaba yona efakaza ngami. Landela. Ngizinika ukuphila okuphakade, azisoze zabhubha naphakade. Akakho ongazihlwitha esandleni sami. uBaba onginikileyo umkhulu kunabo bonke. Akakho ongazihlwitha esandleni sikaBaba. Mina noBaba simunye. Uma ngibuka uJesu akukhuluma la, kuvuka enhlizweni yami ukuthi abantu abafinyelela ekulazini iqiniso likaNkulunkulu babonakalisa ngemisebenzi abayenzayo, okuyiyona esuke ikhomba ukuthi laba bantu kunento abafinyelele kuyo. Kufuneka ukuthi balizwile nokuthi bayalenza izwi likaNkulunkulu kubonakale ngemisebenzi abayenzayo bona. Uma uzwe kahle lapha esifundweni sokuqala, uThabitha lokuthiwa uDoka, ngibona ukuthi wayezwe kahle le ndaba kaNkulunkulu. Wayese eyimisela nje ukuthi athunge enze imisebenzi, lemisebenzi ezokwenza ukuthi kube khona abantu abasizakalayo ngokusebenza kwakhe, ngoba efinyelele ekwazini ukuthi yena waluswe ubani. Kuthe noma egula kufika isikhathi sokufa, kwaba nokuzamazama endaweni ukuthi kuzokwenziwa njani. Nangu lo muntu onosizo kangaka sekuthiwa akasekho, sizoba yini? Balila abafelokazi, kuthiwa abafundi babezwileke ukuthi kuleyo ndawo kukhona uPetro. Kwathunywa amadoda amabili afika amncenga ukuba eze lapha ngoba kwakunomonakalo. Naye-ke wamlalela uNkulunkulu, akangapholisa amaseko, waya lapha abizwa khona. Mayefika ufika ukuthi hey, izinto zonakele. Abesifazane bamkhombisa imisebenzi eyenziwe uThabitha ukuthi buka nje into akade yenza, buka nje into akade yenza. Ngokubona isidingo nangokubona isimo ngendlela esasishube ngayo, ubakhipha bonke. Uma esebakhiphe bonke, inhliziyo yakhe yayikulo amaziyo ukuthi umalusi ozomuzwa kulomzuzu. Esebakhiphe bonke, uguqa ngamadolo, ubiza amaziyo. Ngoba litheni laphani izwi lithe ezami izimvu ziyangazi nami ngiyazazi bese ziyangilandela. Uma ekhuleka kuNkulunkulu uPetro wakhuleka enokukholwa ukuthi uNkulunkulu ngeke angijabhise nangenxa yalezi nyembezi zabafelokazi nabo bonke abantu basendaweni. Kufanele babone ukuthi ukhona uNkulunkulu ongaphezulu koNkulunkulu bonke. Mase phendukela kulo wesifazane, unesiqiniseko sokuthi uNkulunkulu sengizwile. Umethi Thabitha vuka, uyamelekelela, uyavuka, uyabheka, uyawabona amehlo akhe, usemisa kwabangcwele kanye nalaba bafelokazi. Kuthiwa abanele ukukuzwa lokho bonke abendawo base bemkholwa lo nkulunkulu. Kwathi nokade ngabaza kwaphela ungabaza ngoba beyibona imisebenzi yamandla kaNkulunkulu ayenzela laba bamthandayo. Nathi esikhathini sethu sinabo oThabitha balesi sikhathi.
noma ngebabale kodwa enhlizweni yakho khona ukuvukayo ukuthi awungempela awunangasendaweni yakithi nangempela kwenzeka lokho. Kunabantu abake bagule ngenxa nje yomkhuleko yakho noma ungaze wazi uze uthi uNkulunkulu ungasabheki ke nokukholwa kwami okuncane kodwa usalusumela igama lakho alimele igama lakhe ngoba uNkulunkulu. Babuye baphinde abantwana bakaNkulunkulu bavuke bayithathe baqhubeke nohambo. Akungenxa yokuba mhlawumbe sinokukholwa okukhulu kodwa nje ukukholwa egameni lika Jesu kuyazenza imangaliso. Uma sikholwa egameni lika Jesu kunezinto esithi athi ngathi uSathane ngiqedile ngalaba kodwa bese ethi uNkulunkulu hayi awuqedile Sathane namanga mina ngingomelayo mina ngingumalusi omuhle odela ukuphila ngenxa yezimvu. Uze asho njalo lapha eHubeni athi yena uSimakade umalusi angiyikuswela. Asesweli masinalo melusi ngoba lo melusi sithi masiya kuye akasho ukuthi inganayizolo kade ucela namhlanje usacela kodwa nje uyafinyelela ekujuleni kwenhliziyo. Kwesinye isikhathi kufike la ongasavuli nomlomo kodwa ubibitheke kodwa yena bese ufunda inhliziyo ukuthi kule nhliziyo kugcweleni bese egcwalisa ngoba uNkulunkulu mneni mandla wonke. Ngiyabheka abazalwane ukuthi kuze kufika lapha becula lithi Jerusalem akhaya lami lihle limnandi kuwe ibizo lami athi kophela nini ukuhlupheka kwami ngizothokoza ngibe nawe intokozo kuwe. Siyazi ukuthi siyahlupheka ngendlela zonke sila emhlabeni siyanyinyitheka ngakho konke left and right kodwa emveni kokuba sinalokhu ukuhlupheka uma simqonda indaba kaMelusi ukuthi ungena nathi noma singena esigodini sethu lokufa ekugcineni kwakho konke siyoyithola intokozo. Kuthiwa laba ababedlulile kulolu sizi olumangalisayo babonakala sebegqoka ingubo ezinde ezimhlophe. Kuthiwa liyabuza leli lungu ukuthi laba abagqoka ingubo ezimhlophe bangobani bavelaphi? Uthi uyazi wena Nkosi. Uthi uyababona ke laba yibo abavela usizini olukhulu lwasemhlabeni kodwa into abayenzayo nje bageza ingubo zabo egazini lewundlu. Manje uma ngabe sihambe sinalokho kuqonda kuthi noma insizwe zisivelela bese sithi vele uma ngabe usekuqheliswa amaqhawe akukho qhawe eliyoqheliswa lingadlulanga empini lalwa lanqoba. Siyanqoba usuku nosuku siyasindiswa usuku nosuku awugcina ukusindiswa mhla umukela uJesu kodwa siyasindiswa imihla ngemihla. Uma ngingathi ake kusukume wonke umuntu lo endlini afakaze ungathi mangabe efakaza na ubone ukuthi uNkulunkulu bese ngithi ngiyakushiya ngenxa ka1 no2 no3 kanti nabantu benzela izinto ezingaka kanti lokho engithi kukhulu mina kuncane kakhulu kunalokho engikuzwayo bese ngithi uNkulunkulu anginakwazi okunye kodwa ngoJesu yena yedwa ebethelwe esiphambanweni ngoba uyimvana uyilowale ngemthini ezithi ingelosi amen ulufanele udumo uwafanele amandla uyifanele inkazimulo wena wedwa owalenga. Engimthanda ngakho kuthiwa mase sifike kuye bazalwane uyozesula inyembezi zonke emehlweni ethu azesulwa manje kodwa siyeza isikhathi sokwesulwa kwenyembezi. Ngeke usulwe inyembezi ungakhalanga ukhalela izimo ezikhona emhlabeni ngoba noma ngabe uthi wena hayi mina kungihambela kahle konke kulungileke kuhambela kahle konke kodwa lila ke ngenxa yabaseduze kwakho ongabahambeli kahle uze uthi Nkosi kungihambele kahle mina ukuze ngibhekelele loyana naloyana naloyana. uNkulunkulu oyisimangaliso bazalwane ngoba ukubheka kwakhe akunjengokubheka komuntu. Mina ngibheka okusemehlweni ngijaje ngakho kodwa yena
ufinyelele ekujuleni kwenhliziyo ayobona. Mhlawumbe mina kunomuntu engithi bantu lona ngempela yinjena usezelana esontweni ngibala u1 no2 no3 kanti uNkulunkulu uthi lo ungokhethiwe wami engizothi ngaye ngelinye ilanga ngimesule inyembezi sekwenzeke konke. Bazalwane, uNkulunkulu ngendlela sithanda ngayo kuba nenkonzo lapho esifika khona uthi uzwe uthi hey ngiyakhansela ishekala. Uzwe lapho uthi lapha ngifunde okusha ke lapha. Awukufundela okusha ukuthi uyobabaza nje kugcine lapho. Kodwa uNkulunkulu ufuna ukuthi sengizwile akube nomehluko phela empilweni yami. Umzali mangabe ehambisa ingane esikoleni igrade kuyo kulonyaka ulinde ethi ngonyaka ozayo kwenye. Mangabe kuthiwa lona akakalungi ibabhlungu inhliziyo. Athi kodwa ngizoyisiza kanjani lengane ngoba ngifuna iqhubekile. Nathi enkosi endleleni yokumkhonza uNkulunkulu akafuni ukuthi sihlale obisini kuze kuvame umusa. Kodwa uyafuna ukuthi emva kobisi sifinyelele ekudleni inkobe bebe ukuze phela kubonakala ukuthi siyakhula. Usuku nosuku izinto zakho kufanele zikhule. Uma uthatha unyawo uyaphambili kukhona okuzayo futhi okuthatha unyawo nakho kulinganisana kanye nawe. Angeke ukwazi ukukunqoba ngaphandle kokuthi uye kumalusi othudela ukuphila ngenxa yezimvu. Uthi ezakhe izimvu akekho ongayihlwitha esandleni sakhe. Uma ngabe ubona uhlwitheka kukhona indawo lapho konakale khona. Amehlo akho wasusile ekubhekeni yena ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Ngakho ke bazalwane siyambonga uNkulunkulu osithanda ngothando olujulile. Asizi la esontweni ngoba singcono. Asizi ngoba singcwele. Kodwa kunye sizokwenza usuku nosuku sizothi uNkulunkulu noma sinjena kodwa siyakuthanda. Siyakuthanda uNkulunkulu. Siyakuthanda. Ngakho ke uma ngabe wonke umuntu ola endlini ezoza enalokhu uthi angizile kumuntu ngize kuwe uNkulunkulu. Zikhulu imangaliso ezingenzeka kulendlu. Kodwa ma ngizele mhlawumbe ukujabulisa abangani bami ngizovele ngibuke konke okuronge bese ngikhohlwa izinto uNkulunkulu ayilethe kimi ukuthi mntanami ukuze ufinyelele kimi uculelele iculo ngenjabulo. Kristu siza ungilungiselele ikhaya lothando nokukhanya ukuze ngikubone ngikukhonze kanye nabo bonke abangcwele abazofinyelela ekumkhonzeni kanye nabo bonke abangcwele ilabo abazolukulo okuhle besesemzimbeni. Ungayinakile wena ukuthi ubani kodwa uthi uNkulunkulu ngelekelele kuze kuthi nakubusise ngakho kungabi izinto ezizoba yithiyo zokukuthiya ukuthi uyeNkulunkulu kodwa kakhulu zithi uNkulunkulu nangalokhu mina ngithi kungokwakho ngoba kula akulutho kuyadlula kuyaphela kodwa okuhle okwasezulwini ngoba kumiphakade. Ubebiza lokhu uNkulunkulu kithi egameni likaJesu. Amen.